Ngazi ucabangani Sabelo? Sucabanga le ntombi zakho futhi. Hmm? Hey, Sabelo unginakile ngempela. Ngempela. Ngiyacabanga la mama. Ngicabanga ngothando lwethu la mntakwethu. Wena ufuna ukungigambela amanga nje ngempela. Uyangazi mama. Uyangazi. Awusakwazi mina Sabelo. Selebelwa kweyisosha lomkhonto nje ngathi Soze awusamthanda. ngayeka ukukuthanda. Soze ngayeka ukukuhlonipha. Ngizocela ulibuyisele khona enhliziyweni lolu thando uma bezama ukulikhipha. Ngizobe striker, wena uzobe ukhipha. Solala sicamelene emaweni, wena ucamele esifubeni sami njalo bese ngikhipha. Lalela, ngilalelisise. Uyinkanyezi ekhanya yodwa esibhakabhakeni, uyimisebe yelanga ekhanya livinde ezintabeni. Uyimbali nephunga lamakha amnandi, uyiphimbo elimtoti, ungumoya wolwandle lwasemanzimtoti. Usiphephelo senhliziyo yami, ungumnikazi wemizwa yami, sengisho umzimba uqobo lwami. Uyikho konke okuhle kwasemhlabeni ongakucabanga. Njalo uma ngikucabanga, ingqondo ivele ime ndawonye, ngihlala ngithokozile njalo uma sindawonye. Angazi noma le nto uyayizwa kahle. Inhloso yami ukukuphatha kahle, singami ndawonye ngoba vele wena ungimele kahle. Kahle kahle nami emaphaketheni vele angimile kahle, ngingajabula uma ngase ngithumela abakhongi ungakapheli lo nyaka ze zonke izinto ihambe kahle. Ngiyakuthanda, ngikusabelo ngoba esimbongo uyazi soze ngikulahle. Cela unginikeze ithuba nami ngike ngivuthise lesi sitofu sami samalahle, bambo lwami oluhle. Sondela la eduze ngikhulume nawe mama.